indlunkulu yonke nabantwana benkosi, undunankulu kaZulu umntwana waphinda angene, undunankulu wesifundazwe umnumzana uZikalala, amakhosi onke kwelikaMthaniya angamalungu eRoyal Council kanye ne-executive, abeminyango bonke uhulumeni emabuthweni kaZulu emakhaya lapho ekhona nesizwe sonke. Ngiyafisa ukuthi ngedlulise umlayezo kulesi sikhathi esingumlando esizweni sethu okwathi ngo-1879 zingamashumi 22 kwakheka umlando emhlabeni wonke jikelele lapho isizwe samaZulu sahlaselana khona nesizwe samangisi entabeni Isandlwane kwelikaMthaniya. Kepha engifisa ukuba sikwazi namhlanje ukuthi isidalwa esingumuntu impilo yaso yonke ihlale ingumzabalazo. Lo mzabalazo uqala ezintweni ezincane uye ezintweni ezinkulu. Kuqala ekuthatheni isinqumo esiyiso, ukuhlukanisa phakathi kokubi nokuhle, ukulalela lapho welulekwa nokululeka lapho kunesidingo khona, ekukwazini ukuzithiba nasekubeni nempokophelo. Lona-ke bakwethu ngumzabalazo oba semqondweni ngoba uthinta amandla okwazi ukuthatha isinqumo. Njengesakhamuzi ngaphandle kukahulumeni unawo umthwalo wokuthatha izinqumo ezingeke zigcine nje ngokuweza kokuthile, kepha ziweze ngisho umphakathi wakho kanye nezwe. Kanjalo njengombusi noma umholi unomthwalo wokuthatha isinqumo nezinqumo ezingaba nomthelela hayi nje kuphela emlandweni ubuholi bakho, kepha nakubantu obaholayo. Okunye umzabalazo empilweni yalowo wokukwazi ukuthatha izinqumo esigabeni somphakathi nakuhulumeni. Lapha kusuke kumqoka ukuthi kube khona ukuxhumana okuyikho phakathi kwababusi nalabo ababuswayo ngaleso sikhathi. Lokhu kuxhumana ukuze kuthele izithelo kumele kube nokwethembana phakathi kwababusi nalabo ababuswayo. ENingizimu Afrika ngeshwa kubukeka kukhona ukungahambi kahle ekuxhumaneni nasekuthembaneni komphakathi nohulumeni. Lokhu akukuhle ngoba kunqinda ngisho ukugeleza kwemilayezo engasindisa isizwe. Uma singabantu abalikhulumayo nabalimeleyo iqiniso, sizokwamukela ukuthi ubudedengu obukhulu nokwenze izibalo zaphakama ezweni kube ukwehluleka kobuholi ekuthatheni izinqumo ezingujuqu kanye nabantu abahluleke ukulalela imiyalelo nokuthatha izinqumo ebezingasindisa isizwe sonke eNingizimu Afrika kulolu bhubhane esibhekene nalo. Sisizwe esehlulekayo ukunikana indlebe. Ubuholi abulaleli abantu kanti nabantu ababulaleli ubuholi.
ngesho umphumela walokhu siyawubona nsuku zonke lapho sizwa ngokufa kwabantu kuwo wonke amazinga empilo ngenxa ikakhulukazi yokwehluleka ukulalela imiyalelo nokwedlulisa imiyalelo eyiyo ngesikhathi esiyiso. Konke lokhu bakwethu kuncike emandleni okwenza izinqumo. Ngalesi sikhathi esinzima kangaka ezweni, ngaphandle kokusolana kuhle ukuthi ngamunye sizibuze ukuthi ngabe isinqumo engisithathe izolo nengisithatha namuhla yiso noma siyiso yini. Siyakuvikela yini? Siyawuvikela yini umndeni wakho? Siyavikela yini umphakathi nesizwe jikelele eNingizimu Afrika? Abaholi labo abakhethwe ngabantu nalabo abavele ngokwesiko okungamakhosi kanye nalabo bezenkolo kuhle ngalesi sikhathi nabo bazibuze ukuthi izinqumo zabo zibasindisile yini abantu ababaholayo. Ngokukhuluma nangezenzo, ngabe njengomholi ube ingxenye yesixazululo noma uqhubekile nokujulisa umgodi isintu esingene kuwo na? Njengabaholi nikwazile yini ukusebenza ngokubambisana ukuze kunqanyukwe noma kuqhanyukwe nesixazululo noma okugqamile ngumina ngesikhathi lapho isixazululo silele kuthina? Impendulo eneqiniso kulokhu yiyo engaba isiqalo sesixazululo kwesibhekene nakho. Iqiniso lithi izwe lethu kanjalo nomhlaba jikelele udinga uhlobo oluthile lwabaholi. Abaholi abaziyo uma impendulo yenkinga ingasekho kubo kepha isilele kithi sonke. Abaziyo ukuthi kwesinye isikhathi inkinga iyakwazi ukusiphoqa ukuba sisebenzisane ngoba impendulo ilele emkhondweni noma emikhondweni yethu ehlukene. Lolu uhlobo lwabaholi ke abaziyo ukuthi bona bangabavikeli balokho okungaba yigugu lezizukulwane. Umlando uke wasivezela bakwethu abaholi abanjalo kuyo yonke imiphakathi nakumagumbi amane omhlaba. Abanye sifunde ngabo, abanye baphila phakathi kwethu. Lolu bekunguhlobo lwabaholi abanombono nabamukelayo ukuthi okumqoka ukuvikela noma ukuvikela izimo zokuthuthukisa isintu. Laba ngabaholi abamukela ukuthi ukuphila kanjalo nokuhola kwabo kuyibhuloho elixhumanisa izizukulwane abaziholayo nalezo ezizayo, okungenzeka ukuthi uma sifika bona babe bengasekho ngenxa izimo esibhekana nazo. Unqotshwa kwesitha kubalulekile kuba sikubheke, singakubuke esintwini kuphela kumuntu ohamba ngeenyawo, kodwa ke sikubuke njengento eza nezivunguvungu zenguquko. Umlando yasivezela ukuthi noma ngabe yisiphi isitha siyanqoba uma labo esibhekene nabo bengaxoxi futhi bengathembani, uma bengalaleli futhi bengalalelani. IsiZulu size sexwayise lapho sithi impiyosongo ayilwi, ngoba belu
igcina ingabuyanga ekhaya kepha iphelela yonke enkundleni yempi. Ngoba beli usazi ukuthi lempe esibhekene nayo kuyabonakala ukuthi idla fumuka idla sitshodo. Bufakazi balenkulumo siyabona emlandweni wempi enkulukazi lapho uZulu ayemele khona ama-Afrika onke ngonyaka ka-1879 ngalolu suku lwama-20 enyangeni kaMasingana njengoba ngikhuluma nani Zulu omuhle namhlanje. Akuyona imfihlo ukuthi ngesikhathi uZulu uphoqeleka ukuba uyozivikela kubahlaseli okwabe kuyiziqhwaga zamangisi, ngaleso sikhathi kwabe kukhona ukungaboni ngasolinye kokuningi kusuka kuyo indlunkulu kaZulu nasemazingeni ezigodi nemizi. Kepha ngokwazi ubumqoka abalempi kuso isihlalo nasezizulwananeni zikaZulu, isizwe ngaleso sikhathi sathatha isinqumo. Leso kwabe kuyisinqumo sokuba phezu kwemibono eyahlukene enkundleni yempi akubhekwane nesitha sinqotshwe okunye kwegceke kukhulunywe emva kokunqoba. Sengumlando ukuthi zayidudula ezikaJininindi ladume mina eminyakeni eyi-122 eyedlule kuleya ntatshana okwabe kuyisandlwane. Namhlanje ngathi ngo-2014 mhla zingama-25 ngathi ayaziwe njengentaba engcwele esizweni ngoba yilapho uNkulunkulu akhombisa khona amandla ngo-1879 ukwehlela othini lwensimbi nje oluncane wanqoba ombayimbayi ongayihlazo ukuthi namhlanje isifo esinjengalesi sibhubhisa abantu ngenxa yokungalaleli. Lamadoda akudala asifundisa abakwethu ngezenzo nangezingazi zawo ukuthi ukunqotshwa kwempi kulele esinqumweni esithathwa ingakahlangani, ukuthi ukunqoba akukhona okwalowo osuke esempini kuphela kepha okumqoka ukunqobela izizukulwane. Namuhla singuZulu nje siyazigqaja ngenxa yempi eyanqotshwa ngabazali babazali bethu. Umbuzo uthi ngabe thina ikuphi esiyokukhomba njengempi esayilwa sayinqobela izizukulwane ezizayo njengamanje njengoba liyabhubha bakwethu. Khalwa zonke izinkalo. Khuluma lapha nje ngisho nami nganje lesihlobo sami khona isifihlayo njengoba ngikhuluma nje. Kodwa kubalulekile lokho. Ngoba baningi abafihlwayo bayahamba. Njengoba ngikhuluma nje kuyahanjwa. Akekho zazi ukuthi leyo shona ephila. Njengoba wabe kunjalo esandlwana amathuba ukuthi libhubhe ngathi akhona uma singanakile. Masingabuka izibalo ngendlela ezikhuphuka ngakhona kumele nathi sizame ngesivinini esikhulu ukuhlehla ke sibuyele emuva. Simfuna uNkulunkulu ukuthi ungaphi. Kepha khona lapho nethemba lokunqoba likhona. Uma nje singakwazi ukulalela, sikwazi ukubambisana nohulumeni ezwakale abanjiswe ngoba lempi ngeke ayibambe eyedwa. Ngaloya nyaka ka-1879 akekho owabe enika uZulu ithuba lokunqoba. kwakuNkulunkulu kuphela. Ngoba kwase kulotshiwe ukuthi izoguqa eyethu njengoZulu. Kepha lathi lishona umlando kwakungomunye.
ngoba ezikaJininindi umkhumbi wempi kaZulu ayiqobhoza intaba ebomvu ngamangisi. Esikhathini esikuso Zulu omuhle bukhona ubufakazi bokuthi okubhekene nathi namuhla kuyefana nalokho okwabe kubhekene nezizukulwane zikaZulu ezabe zibhekene nempi yokugcina eyayisesandlwana. Impi yabe ingaqeda ngesimiso sobukhosi futhi benomthelela esizukulwaneni esizayo. Namhlanje sikhuluma ngeqholo nje ngoba thina siphila ngesikhathi lapho uZulu esenguzulu ngempela. Isifiso sami ukuthi uZulu akavuke abe ngumZulu ngempela njengoba ayinjalo ngesikhathi senkosi uCetshwayo nangesikhathi sempi yasesandlwana lapho ahlangana khona wanqoba isitha. Fanele sinqobe lesi sitha esiwu-COVID-19. NjengoZulu wasendulo phambi kwethu kukhona isitha esinamandla lesengikhuluma ngaso. Lesi sitha njengamangisi ngaleso sikhathi sesichobozele inqwaba kuwo wonke amagumbu amane omhlaba ngaleyo minyaka. Namanje lesi sifo okuyukhuvethe esibizwa ngo-COVID-19 naso sesenze into efanayo neyenzeka ngo-1879 lapho amangisi ayesenqobe khona zonke izizwe. Lesi siqhwaga sinezibongo ngoba kasikhethi. Umkhonto siwufaka endodeni nasemfazini, siwufaka ebukhosini, kuhulumeni, kongqongqoshe, emabandleni, nakwabezempilo, emaphoyiseni, kasinasigwili nampofana noma uhlanga lomuntu kasibonakali, kepha umzila waso uyabonakala Zulu. Lapho usushiye khona kukhalwa. Njengoba ngikhuluma nje kuyakhalwa zonke izinkalo. Lena Zulu yimpi yezikhathi zethu. Ngesizukulwane sethu. Yimpi edinga isimo omqondo esithile ukuze siphumelele. Njengakuzo zonke izimpi bakhona abazosala enkundleni. Abasondelene nathi nabakude. Ngalesi sikhathi sempi imindeni izolahlekelwa ngabesilisa nabesifazane, abadala nabancane. Njengakuzo zonke izimpi nakulena kuyoba khona izibazi nentukuthelo, ukusola nokwesaba kanjalo nezifundo ezitholakalayo. Injalo impi iguqula indlela yokuphila kuthi khona lapho ilunguzise okusha okuzayo. Namuhla Zulu omuhle awukho umuzo ongenaphilisi noma nemishanguzo yesintu. Akekho umuntu ongathi akazi ngomndeni noma umphakathi osunesidumbu phansi ngenxa yalesi siqhwaga nesitha sethu sonke. Mina qobo ngingalanda izigameko eziningi zokuhamba kwamalungu endlunkulu. Abaholi ezinhlangeni zobuholi bomdabu nakuhulumeni, izethenjwa zami nabeluleki bami abadliwe yiso lesi sifo. Ngamafuphi sikhona lesi sitha futhi siyabulala. Okubuhlungu okubi ngalesi sifo ukusebuza kwaso isithunzi sethu. Kusithathile. Ukhuvethe selihlubule konke. Alugcini ngokuthatha izihlobo zethu kepha ludlavuza nesimiso sesikonkolo lethu.
namuhla amadoda nabafazi bemizi balondolozwa ngaphandle kokungena emizini yoyise nasemizini yabo. Into engakaze icatshangwe ukuthi izinhloko zamakhaya seziyophumela ngaphandle kwesibaya namagceke nasemizini yawoyise. Akugcini lapho ngoba ngenxa yokhuvethe amasiko emindeni nesizwe kanjalo nohlelo lwezinkonzo alisalandelwa uma kulondolozwa umuntu. Lokho angingabazi ukuthi kuzoba nomthelela ongemuhle esimomqondweni sabantu abaningi selwadlula lolu khuvethe. Ngamafuphi Zulu muhle nesizwe sonke, ngithi kumele siqalele manje ukuqhamuka nezinhlelo zokulekelela abantu okungenzeka ngenxa yokhuvethe bahlaselwe ukhwantalala. Uma ngikhuluma ngokhwantalala ngikhulumi ngento engakhonjwa emalungwini omphakathi kuphela, kepha nakubo ababhekelele ezempilo, ikakhulukazi labo abasekhaleni lokulwa nalo lolu khuvethe kanye nawo lo mkhuhlane ezibhedlela. Ukubona kwabo abantu Nkosi yami beginqika suku zaphuma abangonesi nodokotela ngezinga elingajwayelekile na kanjani kuzoba nomthelelo ongemuhle kwabanye, ngoba into eyenzekayo into abangazange bayibone. Ngeke kube yibo bodwa, kepha kuyoba isimo esifanayo nasemindenini yabo, ngoba akazuzwe kuthiwa kungcwatshwa ubaba kungcwatshwa umama, akazuzwe kuthiwa kungcwatshwa ugogo kungcwatshwa umkhulu, akazuzwe ukuthi kungcwatshwa umama nomama, ubaba nomama kulandele indodana noma madodakazi. Ngakho ke cishe kuyoba ngesifanayo nakothisha nezingane ezikolweni, njengoba sekuzwakele ukuthi baningi othisha asebehlabekile nokungenzeka kwenabele nakuzo izingane zethu, ngoba baningi othisha bafile. Kanti nangasohlangothini lo sikonkolo kukhona umonakalo owenzakalayo lapho ukhuvethe lugadla lubuyelela. Siyezwa kuhamba ababhishophi no-archbishop, kuhamba abafundisi. Kanti kulisiko lethu thina bantu abayisizwe esibizwa ngabenguni ukuthi uma kukhona isidumo kuhambe umuntu emphakathini nasemndenini bese sihamba siyobhonga emswaneni. Lokho kusuke kuyindlela yokuyoduduza nokuqinisekisa labo abalahlekelwe ukuthi akuphelile, ilanga lisazophuma nje nakusasa. Lokho kuyawuthoba umphefumulo futhi kuyalitshala ithemba kulabo abasuke bevelelwe umonakalo. Akugcini lapho uma lo ohambileyo esolondolozwa njengamalungu omndeni nomphakathi, siba ingxenye yokuyoncama siyolondoloza lowo osesusiwe phakathi kwethu waya kwabakubo. Kukho konke lokhu Zulu muhle kukhona amasiko alandelwayo, njengokungeniswa komuntu ekhaya, ukulindelwa, ukubonwa, ukugcina ngamalungu omndeni, nokukhuluma nalowo osuke engasekho esimweni esejwayelekile. Lokhu kumqoka ngoba akugcini ngokuncamisa umqondo nomphefumulo wabalahlekelwe,
kepha khona lapho uqinisekisa ubungcwele nesimiso somndeni lowo olahlekelwe nesizwe sigcine inqubomgomo yaso ingalahleki nasezizukulwaneni. Mina ke njengomnikazi wesiko ngiyaqonda ukudideka nokukhathazeka uma amalungu omndeni asedlulile engasadluliswa ekhaya noma ngasenziwa isiko lokuwagodusa. Yikho njengobe kwesihlalweni sikaZulu njengenkosi yenu njengomvikeli kaZulu osewalala ophilayo nalowo sazozalwa ngimemezela nakho ukuthi isikhathi esikuso sokhuvethe siyisikhathi sempi. Ngenxa yalokho bonke abasale kulempi bazothathwa njengabasele empini yokulwa nokhuvethe. Emva kokuxhumana namakhosi ezizwe kanye nabelaphi bomdabu kuzoba nohlelo engizoluhola lokulanda ukususa uthuli nokukhuphula ngokwesiko bonke labo abasale empini njengoba kwakwenziwa ngezikhathi zasendulo. Lokhu kuzokwenziwa kulandelwa amasiko emindeni kanye nalelo lesizwe. Ngokwamukela ukuthi abantu bakababa ngokusebenzisa ilungelo labo sebelandela ezinye izinkolo okungaba ubuKristu, ubuNazaretha, ubuSulumane, ubuJuda, ubuRasta nezinye. Kuzoba nokuxhumana nabaholi balamahlelo ukuze nabo babeke eyabo imibono ngokugcinwa kwaleli siko lokususa uthuli, ukugeza nokukhuphula labo abasale empini yalolu khuvethe esibhekene nalo. Ngenxa yomlando wokuhlobana kwethu nezizwe zabenguni kanye nezinye eningizimu neAfrika nase-Afrika kuzoba khona ukuxhumana nezinye izizwe ukuze uma kwenziwa lo msebenzi omkhulukazi nojulile siwenze ngokubambisana njengabenguni nama-Afrika ngosuku olulodwa yonke iAfrika ngoba kufiwa yonke iAfrika. Kumqoka ukuthi uma senza lokhu samukele ukwehlukahlukana kwethu nokudalwa isikhathi esiphila kuso. Njengenkosi yenu ngiyakwemukela ukuthi nehlukile kokuningi kepha okulikhonco ukuthi ninguZulu. Futhi okuyikhonco ukuba ngabenguni nama-Afrika okumele siyawagcine kahle amasiko ethu. Ekubhekaneni nalesi sitha sesizukulwane sethu kumele kube nezinto esizamukelayo ngoba uma kungenjalo ngeke siphumelele. Kunalokho liyobhubha ngathi. Okokuqala okumele sikwamukele ukuthi ngeke uhulumeni ayinqobe yedwa lempi. Yebo yena unamandla ukushaya imithetho nokuba nemali. Kepha ngeke ayinqobe eyedwa. Okunye okumele sikwamukele ukuthi ngeke iqembu elibusayo libe nazo zonke izimpendulo kulokhu, kepha kudingeka neminye imiqondo evela kulawo aphikisayo. Bakwethu, abukho ubukhosi noma inkolo okungathiwa izimpendulo ziqhamuka ngakhona kuphela. Asikho nesizwe noma uhlanga olungathi impendulo ivela kulo kuphela. Ngalesi sikhathi sempi ubukhosi nezinhlaka zabo kumele bubambisane. Nakubo abezindaba zikhona izinqumo okumele bazithathe.
esimqoka esokuqwashisa izwe uma kukhona okudla amantshontsho emsamo, ngoba bona bayiso lomphakathi. Lokhu ngikuphawula ngoba abezindaba bamqoka emphakathini, kanti futhi nabo bangabantu bayawenza amaphutha futhi bayaphambuka. Esikhathini esikuso kuhle nabo babheke izinqumo zabo kanjalo nechopho abangalibamba noma abangabamba kulo ukuze lempi siyinqobe, ngoba ibhekene nalabo abangebona bezindaba, ngoba indaba ezikhishwayo kukhishwa izindaba zabantu abagulayo, abaseyibhedlela, abafayo, abasindileyo, baphumelele uNkulunkulu abasindisa. Nabo bakhona baphunyukayo kubo njengoba bekhona bahambileyo kuzo lezi insuku. Kepha ososayensi nabelaphi bomdabu kuhle nabo babambisane ngoba bonke banesiphiwo esifanayo kanye nomgomo ofanayo okuwuphulukisa isintu. Ngalesi sikhathi isintu sidinga izimpendulo nokungamele nisenzele phansi ngezimpikiswano ezingalethi impendulo kokusiphethe nina bezindaba. Kumele abantu nibanikeze ithemba. Sengiphetha inkulumo yami. Mangivula isishayamathetho sakwaZulu Natal ngonyaka owedlule ezinsukwini ezingaphansi kwenyanga, kubikwe ngokutholakala komuntu wokuqala onokhuvethe kuleli. Nganxusa ukuba isizwe sibe nalokho esingakubiza ngokuthi umoya wesandlwana. Lona ngumoya wobunye ezintweni ezithinta isizwe kanye nokuzwelana. Ngalesi sikhathi sempi siyawudinga umoya wasesandlwana, okuzothi noma singaboni ngasolinye kepha sivikele ubuthina nesintu ngobubanzi. Sonke ngalesi sikhathi sempi nokulingwa asingavumi libhubhe ngathi. Asiyiphake siyidudule, kusuke umnyama kuvele ukukhanya ngalolu khuvethe. Siyamhlonipha uhulumeni wethu ngoba wakhiwe ngamadodana namadodakazi ethu, kepha siyaqaphela ukuthi kukhona ukulingeka nokungahle kudale ukudonsisana singekho isidingo. Kithi umhlaba nesimiso sikaZulu uyikho konke. Yikho ngeluleka ngenhlonipho ukuthi kulokho singathathani ngesinxele nohulumeni, ngoba okumqoka okwamanje, okumqoka njengamanje ubunye esibufunayo njengoZulu, ukuba ingxenye yabo ngoba kumqoka. Izwi lenkosi ku-Isaiah 38 verse 14 to verse 17 lifundeka kanje: ngatshewuzisa okwenkonjane, ngaliliselisa okwejuba, amehlo ami aphela ngokubheka phezulu. Nkosi, ngiyacindezelwa, iba isibambiso sami. Ngakhuluma ngithini na? Ukhulumile kimi, ukwenzile yena. Ngiyakubinyabinyeka yonke iminyaka ngomunye umphefumulo wami. Nkosi, abantu baphila ngalokho, nokuphila komoya wami kukulokho kuphelele.
ngalokho mawungiphulukise ungiphilise. Bheka kwakungokuhle kimi ukuthi nganginomunyu wena wawuthanda umphefumulo wami waze waphuma egodini lokubhujiswa ngokuba uzilahlile nyovane zonke izono zami. Ngakho ke amazulu amahle sonke ngalesi sikhathi sempi nokulingwa asingavumi libhubhe ngathi njengoba ngishilo ekuqaleni. Asiyiphake sidudule kusuke ubumnyama kuvele ukukhanya sinqobe ukhuvethe sibambisene. Ngiyabonga uNkulunkulu anibusise emazulu ngalesi sikhathi ngiyabonga.